Lana ke andoba siqale sikhulume bengifuna ukunikhumbuzisa bathandekayo. Hawu na? Ukuthi yonke into esiyikhuluma lana sola na umoya. Hawu. uAbraham uNkulunkulu wamthanda kakhulu. Wambusisa ngabafazi abathathu. uJakobe liyashwa iBhayibheli ukuthi wena abafazi abane 4. uDavide inkosi enkulu iyasho incwadi engcwele nabafazi abayisishiyagalombili 8. Kanye nezancinza ezingebalwe. Solomoni wenamakhosikazi angamakhulu ayisikhombisa 700 wives and 300 concubines. Rehoboam 18 wives, 60 concubines. Abijah had 14 wives. Lamech had 2 wives. Elkanah unabafazi ababili. Nezancinza ezingebalwe. Lishilo njalo incwadi engcwele lithi kufike khona amakhosikazi kusho isibalo bese la iceleni kubalwa izancinza. Encwadini engcwele kuthiwa izancinza amakhulu ngamakhosi mina nabantu abanogcobo abathanda uNkulunkulu babe kofe babe namakhosikazi nezancinza. Incwadini endala ngabe khona ngisho ugesi ngabe khona yonke lemkenenezo yizwe ekhalela ngemuva ukwahlezi khona izancinza. Yebo. Izancinza. Felix. Izancinza nazo ezakhiwe ngomfanekiso kaJehova. Ezabantu abaphilayo saka lemshado enikhuluma ngakhona neinhlaka neziseko zakhona zimiswe izancinza. Ngiyabuya bazalwane nalo udaba esokhuluma ngakhona izancinza zabantu nazo ngifuna zonke izancinza mina ngifuna wonke umuntu omisa umshado la oyisancinza obukeleka phansi ukuthi namhlanje azokhuluma ukuthi bayisekela kanjani mshado. Simisobani? Simisobani? Phela imshado imiswa abantu ababili abashadile bese wena khona nalo oyimfihlo lo oyisancinza leceleni. Ake siyobheka emgaqweni.